ihlukile nemoto emikujantshi lizokushaya seguzukana Usongela mina ayicashe umhlaza sana. Azuhlaza ngempela wena. Sukalela uswakho nizokhuluma uthuvu la. Asibe ngimthatha kancane bafethu kodwa kuyacaca manje ukuthi ngiyarasa. Wa. Baba, siyakhuluma ngalengane. Wathini wena? Wathini? Awusho, ngimenzani Queen? Queen mina ngimenza ngalutho. Nina ngifuna ukunitshela ukuthi kusukela namhlanje senizosebenzela mina ngikhohlwe Queen. Hayi. Dali wewe. Ngaphandle ngifuna unyamalala njengaye nami. Niyenza ma-show, niyawenza umsebenzi. Yona imali le. Otherwise, mina nginquma wena hamba nawe eZimbabwe lapha ya. Yena lo. Hey. Ngiyabafuna, asikwami yamini. hayi ake sivalelise 5,000. Imali engaka? Ngoba uthe wena unayo imali usuyothatha 5,000. Ngaphi nemali yamini? Njengoba ngibizela umhlangano manje namhlanje ngokukhulu ukuphuthuma ukuthi ngiciwa ilento eyenziwe uGaddafi la ezolo efike izosiqhumisela isibhamu la endaweni yethu lokho kukhombisa ukuthi sithathe kancane manje Ya madoda. Uqinisile ugwebe. Abantu sebeyazenzela nje la. Bayigcina sele ngabe indaba zalutho. Kodwa ngoba sengifikile ngizoyilungisa yonke le nonsense. Yazi, umfana uGaddafi ufike isikhathi esibi la. Umuntu ephuzile. Yabo umfana ube ngadakiwe. Ngibona mina ngishiya ngize ngihlale phezulu kwakhe. Ngisho kancane ngithi eqathi, olethe isiphuzo lapho. hayi awahlanqane sikhumbala amahlakha angahlekisa asikho kwi-comedy show la Uqinisile uboss kusekusethula lolu gobeko uthi ufuna ukuthini wena uye lamahlapha ngakuzongena uGaddafi la kusiyaze ngesibhamphinde usuze hayi nikahleni nanikhuze Manje gwebe ukuthi senza njani ngalesi simo lesi? Kwa manje kuyacaca ukuthi amanzi angena endlini. kanti ayikhululeka akuGaddafi nje amanzi amancane engagwenya ngashawana ingweci Gaddafi indoda engayinqenike nje leyo Ayikhuleka bhoza yami. Manje pho ukubhoza yami silindele. Ukuthi ufuniwe yini? La uqinisile uPopo. Kanti silindeni vele ngabe sophakime. Lapho ke kuzobe usumnika mina ngimshayisa okengane encane. Ngize ngimgovuzela ayibone ngamehlo. ngaze ngafisa lo Gaddafi kwasiyami ngiye ngibone ngamehlo noma ngoviyo once nje Emaphuphweni. Hayi. Mhlawumbe lo maphupho ofezeka nje ngelinye ilanga sasi. Mfethu azi nje ukunyamalala kwakho Queen kuyinkinga. Umuntu osevela athola empama sididide nje kulezi insuku. Mfethu, njengoba nyamalala Queen phela isami ka. Abakho lengane kuthiwa alwa ngifuni ngezonda angifuni. Uqhamuka phela wasathana ntombazane lo. Angazi kodwa manje ngizokuthuka uqhamuka emlazo. Ubeshaya idala no Godefu. Oh njengonkonzo nomangcobo bokuzwa lokusawuzwa utholela ngempela. Ayi wakushawana ke lapha kodwa nakutholile ngempama. Hayi ngeke bengizenzisa lapha ntwana. Bengizomshaya mina ukube ngekho Godefu. We gola lamasimba. Ndoda. Ngiwade ngisho ukuthi uGaddafi yamanzi amancane nje mina ukuthi nje nginenkinga eyodwa la ikulesikhwama lesasithatha lesi sikhwama engisidingayo Isikhwama sani sona leso? antikhuleka nentokazi isikhwama khuluma ngaso ibhoza yami isikhwama esathatha umhlazana bethumba ubafo udla ngamandla Oh sengiyanizwa ke manje ingakho ke kuzomela ngizame indlela yokuxhumana nayo ukuze ngikhulume ngalesikhwama menginika so bese siyifaka ke le Sike sizona bhoza yami akakunikele isikhwama mzenze njani hayi phela kuzoba khomba impilo phela exact ingakho ke namhlanje ngizohlela umhlangano namhlanje uze ngikhulume naye
Ya, okay. Mina noGwebevu sohamba siye kuwona lo mhlangano. Mina sontshela masibuye ukuthi kwenzakalile. Manje nisho, akekho umuntu anomdinga ukuthi nihambe naye. Hayi khululekani. Mina noGwebevu sobagwema uma ukuthi bazama ukuthatha ama-chance. Hayi, khona sanizwa. Awu wasiza wafika mshana. Ngibuka nginjani. Kuyafaneleka. Hayi bomuntu omdala simbele ngawo ayakufanga nomuntu omdala manje usho wasangathi ngivela lapha emjongeni nje sezothi ayaqala inkathazo. Uyabona-ke angiyithandi-ke le nto mshana ukuthi uzongifanisa novela lapha emjongeni. Wena ungathanda mase ngikufana mfana lo walapha ku-TikTok uZekhethel lothi niyanyanyisa. Awu malume mina bengidlalela isini ethaveni. Hayi akho gigi mshana. Namhlanje buza isituturu ubheke usuka sambe umntakwethu. Umalumekazi wakho mshana. Ngiyawuzwa malume usuhamba kahle. Usalela mshana ungaqedi ukudla. Okay. Kulele. Yeah. Mshana. Hey, yabo ngihamba nomalumekazi wakho la. Yambuka ukuthi muhle kanjani. Noma ngiyambona sona auntie. Yalo ndo mfana wami unshani, wazi wakhulu usuyindoda. We Masimba, indoda kuphi? Le eyazi ukulala, ivuke ngo-12 emini. Adle. Asuze bhu. Usudlala ke waza lana wena. Hawu wazothatha ihaki wena dondoni wami woza. Hawu usukhula manje uyindoda manje. Uright kodwa. Hayi kangaka. Hayi kangaka. Yini unasikhwele ngishenganini yakho. Ngishenganini yakho. Bakangeke lapha. Ngeke ubathemba ngabazi mase bekuteletetisa sezibiza ngoBenin 10. Hayi malume bente. We! Hayi awuthi ngophumula. Ngeke. Nisanjalo namanje la ekhaya. Oza malumika. Singathi wathi ukufika wonke. Oh ngala khona la. Bayingathi wathi. Hey ngoba futhi ngapele. Hey usudamile umfana beyihajana. Anisho nizofunani la? Hlehla mpisi. Kufika ibhubesi nebhubesikazi manje. Uzile ngempela. Hayi, qinisile wona. Azile. Sidinga ukukhuluma noGadafi nje kwaphela. Kodwa mawuthi awusikholwa kahle, khulile ungasesha. Khulileka. Asikho isidingo. Athi ngizwe yena ukuthi uthini. Ushani, awunalo ijazi lomkhonyana lapha endlini. Hayi malume ngizamakhonto mina ngingabi nawo. Unawo yebo noma cha. Pho usuba yini usho njalo? Awuna malume ngambuza lezo zinto. Lalela mshana ungawulahla uplastic wesinkwa yazo. Plastic wesinkwa. Ngathi uze nenye. Kuzama. Sishobile batheleka la uGwebevu bayishanga ukhona. Obani? uGwebevu. Hayi. Obabizi.
ngani nesibindi-ke bo? Izinelo nondinda wakho lo. Hayi kona kunjalo nkaba. Kodwa-ke mfethu ngizocela la ukuthi uye kule nto obule kubiza umuntu wami. Alwanga lamagama obule kumbiza ngawo. Uyazi nawe ukuthi ngifunda ukuthini. Okay. Mina ngingazile ngemphephone zengane. Uyazi nawe ukuthi kunento ungigcinele yona ekungeyami. Manje ngizolanda leyo nami ngizobe sengitshela intwana zami ukuthi ukuphusha emzileni wabo. Hayi-ke ngiyakuzwa mfethu. Ngine-proposal engcono kunaleni enginika yona. Ethini? Omunye abafana beni kunento abayintshontsha. Ngakho bengicela ningithembise ukuthi angike niziningi endlini yami. Pho masinqaba kuzowenzakalana. Hayi okay. Shuthi ke kuyoshiphelana kusizana into nokubhakwa manje.